Ungayithi vele hambe yoxhuma leza ingane imali. Yo, nyashi. Phone high sense yasazi. Abafethu azini asidilizeni lendle sovusa wena ungisho kanjani khona kumhlaba manje? Iclass uyiphethe. Kanti ngathi ukwenga mina. Hey YouTubers yazi ke nani khomoto the one hayi bafethu kudlalwa mina bafethu nesimanje bafethu kumanje nje sothenga la bafethu. Sothenga ikesi nje bafethu ukuthi nje sibe right nathi ngalolu suku leliyana nanjoni bafethu kudlala leyo ndodo bafethu. Ungena nje lapho ukuthi ubeke mase uyathatha elinye ekuwena. Futhi mabulala lo sithi ngithengazi la senamathekeni wayini manje. Sazi ngathenga le. Sure bathanda le hlazi. Hayi ngiyabona so like uzobona ibudget ukuthi kanjani. Yeah, so bona la ngebudget. Hayi ngiyabona. Ana dance. Dance. Hayi. Dance. Enami. Ngitsinda. Kahle kufanele kube umdanso Ubu-3 late. 25 clear. Now 2 days. Abon mali 154. Hayi weplate. Shuthi manje ngitshela ngiyezi clip yabo. Ngitshele kanjalo. Ngithi anginezi 2 clip. Yebo ndoda le. It's right. Ile let's go. Night shape. No service. Man mazak. No, como price, but 3,150. Look, when you find sweet, now you find sweet. We find sweet in Marine. Oh, one bar. Madoda sesicheckile-ke laba fethu sithi sizothenga la iwayini kahle kahle sesibonile silithenga kusho ukuthi budget ukuthi niyazi so-ke into esizoyenza mhlaka-date sokukhombisa ukuthi sizodlala lapho usho mina. Yeah, YouTubers bafethu yeah sitholile bese case yeah kodwa manje inkinga iwayini asikalitholi kodwa hayi solithola hambeni kwesikhathi icuku vele sisakhona. Eyo, lona ke leli. Ndoda siyasifroda nje ndoda. Ndoda yasifroda ndoda. Yasifroda ndoda. Ekusindi ledo le. Oh, isindi. Ngithi yasifroda ndoda. Asekunjalo bafethu. Kade ngisho nje ukuthi nasekhaya bafike balihalele le case. No, abantu batshela ukuthi sithunyiwe dog. Correct France. Batshela ukuthi sithunyiwe bro. Batshela ukuthi sithunyiwe dog. Anti kulela. Isho kuthina dog. Correct. Bazobhala ngomkanyana sisi. Lo ngawuphuza ubhi ungathini ke for yena lo ngawuphuza ubhi. Nceze. Plan yakhe mhlawumbe izokhanga. Uzomkhandela kanjani umuntu ongawuphuza ubhi plan? Asathi insuku isakhona mfowethu. Correct. Somenzela ijuice lapha ekhaya bathenga 5 liter. Nabo mami. Ijuice? Hayi, khona 5 liter oro. King dog. Hawu, akayiphuzi nje ubhi. Ngifuna nje noma kwamasayida anyana ke dog. Kunamasayida anyana. Ngifuna kwamasayida. Heyo YouTubers bafethu niyazi bafethu mina bafethu promote bafethu ufile bafethu mhla 9 bafethu kade sulindile bafethu uzala lo ndoda bafethu yaqala siyaqhelaza bafethu. Bafethu afuna manje afuna sengqo say something sithi impede yakho say something phela. Say something awuslenda no say something. Ngithi happy birthday. Hayi Mathabiso, wamuhle kanje mfethu. Iphethe yamngani wami namhlanje. Say something. Iphethe yamngani wami. Say something. Iphethe yamngani wami. Asambeni ayitshena mfethu, sambeni ayitshena. Tshela ngathi. Sinasikhathi namhlanje. Sambeni. Okay.
say something since uyiphethe at home. Hawu ngiyantana mina. Ngiyakwazi usho lutho. Hawu ngiyantana. Ngithi le ntwana yohome Sho. ayikhula izikhokhobe bafethu yabo. Ngiyaphula lapho what? Hayi bafo, it's a birthday celebration. Yeah, it's a birthday celebration. Ayinankinga. Hambe uxhuma leza ingane. Ungayithi vele, hambe uxhuma leza ingane imali. Hambe ujene. Uyixhuma uhambe uyifaka endlini manje. Endlini vele la. Hayi ukuthi usakhuluma labantu bazoshintsha umqondo. Bashile abane notice escape. Uyabona ukuthi unjani? Angibona uthando olunjena lusekhona. Uqaphela uvula amehlo ucheck indlela. Hayi lapha bafana bangaphandle bazohlala. Cela uvula amehlo ma. Shayibheng phela baba. Come uthatha ispeaker cape indaba manje. Bese indaba hlalisa kanje. Asambeni Sithela ngokuthula indaba. Kathi khona umuntu esomncwaba yini la. Hawu. Nangiboni. Hello, where's your phone? Make a call. Okay, we're about to call UKE manje. Yo, Nyash, Baba, check out that Nyash. Phone UKE, I'm about to phone UKE, man. Okay, 8029. 8029. Shontan. Hayi, kodwa ulimi kube yenye. Hey, K, right? Hey. Right. Right, ukephi? Ngila endlini yami. Buka phela ntwana sifuna usizo lwakho. Usizolwana ukhuluma nobani? Ukhomo mfethu sifuna Mina ispeak. kumoto. Ukhuluma ngeke Bebe sifuna ungibole ispeaker mfethu sikhona. Hawu. Apple airtime. Yeah mfowethu. Uyaphela airtime. Funa izumbulu jala kusiri mali igcwale kosofi seyadi umunambitha I'm sweeter than honey pethu kero just like the bunny funa izumbulu jala kusiri mali igcwale kosofi seyadi umunambitha I'm sweeter than honey pethu kero just like the bunny Sashilo emadoda ukuthi haya lukho ningafiki. Yona yonke lena. Insizwa nginqumile ngempela ke manje ziyakhala ke manje zikhala ngempela ke manje. Ayikhale zonke ngensizwa. Abangafiki bazosifica ngendlela bafethu. Abangafiki bazosifica ngendlela. Happy birthday to you. Yeah, bafethu kuzalwa mina bafethu ishupazi bafethu niyazi bafethu komoto the one bafethu. Aliya kuzalwa. Hey, don't now. To you. Happy birthday to you. Happy birthday.
ububheya wethu, ngithuka ububheya wethu. Wasenyoro. It's spreading us. YouTubers, it's spreading us. Look him. YouTubers, YouTubers. Look him, he's spreading us. This guy is spreading us. YouTube. Hey, YouTube. This guy is. Sesokala elesibili bonke bafowethu siqale silazo bafowethu bafowethu sesokala siyaqala ke bafowethu hey, you basically give me the respect. Hey, you like that? Hey! Put down. Coloring from me. Female dog. Pull up. Iklasi iphethe. Ngangizokholwa kumhlamba. Iklasi iphethe. Wena ungisha kanjani ukholwa kumhlamba manje? Iklasi iphethe. Ngabo wena Mina ngithe ngomphela iklasi bese ngithela ukholoko. Mina ngithebhe iklasi. Ngithebhe iklasi bese. Ngibone neklasi ayikho iklasi. Angifunela wena. Hawu, ngithebhe iklasi la. Angifunela wena. Hawu bafethu.
Kanti malume unjani bafethu? Hayi iclass la malume. Mina iclass. Oh nayi. Oh mduduzo umthelela. Ungavula kakhulu phela. Ungavula kakhulu. Zipi sana? Awuthela malume lapha. Uyangena kusasa ungamthelela kakhulu. Uyangena kusasa malume. 9 o'clock. Khalifa belungu malume, Khalifa belungu. Khalifa belungu oKriyen. Hayi malume hayi ngaye. Hayi malume wayenzi lona. Malume wayenzi lona. Malume wayenzi ukologo abafethu lapha wayenzi lona. Hayi bo, bami iclass noduzo lapha. Malume. Malume ukologo abafethu wayenzi lona malume. Ngicabangise nabafethu. Wayenzi lona malume. Hayi. Bamanduduzo hayi ungayenzi lona malume hayi. Uyavuka kusasa phela nomuntu ungayenzi lona hayi bo, ungayenzi lona. Hey malume. Hawu, mthelele kahle mfethu uyavuka kusasa malume. Uduzo right lapha. Sure. Plaza station sinayo plaza. Malume right lo. Spit on your mouth, big business and you like it. Hit the door, I can't say la mama. Fono chana mam. Could be fun on shooting mama. Fono chana mam. Let you tell me, please. Sanele.